Ngiyabingelela egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. Hallelujah. Mfundisi lo Sipho Patrick Zulu waseLakeside Park Assemblies of God. Hallelujah. Ngaphansi kababa umfundisi uJohn Mackenzie ophethe iFried Assemblies of God. Ngibingelela zonke ingceku zenkosi, obaba, omama, bafowethu nodadewethu egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. Hallelujah. Ngibingelela i-fivefold ministry yonke emzimbeni wenkosi uJesu, okungabapostoli, abaprofeti, abavangeli, abelusi nabafundisi egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngibingelele wonke umzimba wenkosi uJesu la kufinyelela khona leli phimbo. Hallelujah. Umakoti weundlu, indlalifa zezulu egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. Hallelujah. Bese ngibingelela ke wonke amapharomusa. Hallelujah. Ngibingelele wonke amapharomusa egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. Nibingelela uChief Para. Hallelujah. Singamapharomusa kaNkulunkulu. Silambela umusa kaNkulunkulu. Hallelujah. Mangabe uyasithanda ufuna ukusiphilisa, sinikeze nje umusa kaNkulunkulu. Futhi mangabe uyasizonda ufuna ukusibulala, sincisha umusa kaNkulunkulu. Umusa kaNkulunkulu kithi uyi-oxygen. Nakuba siyaphila umusa kaNkulunkulu. Nakuba sinalokho esinakho umusa kaNkulunkulu. Nakuba siyilokho esiyikho umusa kaNkulunkulu. Hallelujah. Ngiyanibingelela ke nonke egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. Hallelujah. Bazalwane, ngizocela nje singene nezwini lenkosi. Ngingachithi isikhathi. Ngicela nje ukubingelela special ngokukhethekile ubaba nomama umpostoli uNtuli. Hallelujah. Ngiyajabula ukubabona bephakathi kwethu. Hallelujah. Igoli ngiligijime cishe 16 years. Ngiya kubo. Hallelujah. Sisuka kude nabo. Ngijabulile mabethi bakhona bazoba khona. Hallelujah. I greatly honor them. We greatly love them. Hallelujah. Bazalwane, nginike nje umamZulu umzuzu owodwa nje anibingelele. Hallelujah. Anibingelele nje. Hallelujah. Hallelujah. Ngijabulile bazalwane. Hallelujah. Uyena nkosikazi wami ke lo owakwamthabela ngase ke ngimthatha wayiseba ke uMrs Zulu. Ingakho noPaul insindise eyifanisa nomshado. Wayengiwakwamthabela ngase ngiyamthatha usengwakwaZulu. Nensindiso you were a sinner. Wayesekuthatha uJesu. Ngezwakala usukulunga manje kaNkulunkulu. Akusekho official ukuthi athi uMiss Phindile Zulu, uMiss Phindile Mthabela. Akusekho official. Ngamkhipha esibongweni sakubo, ngamletha esibongweni sakwaZulu. Ngezwakala noJesu wakukhipha kulesi status sokuba isoni, wakuletha kwi-status sokuba i-righteousness of God. Wena uyi-righteousness of God not by actions but by status. Usuke wena washada noJesu. Hallelujah. Siyabonga bazalwane, ngicela ukumnika nje umzuzu owodwa asibingelele. Amen. Ngiyabingelela bazalwane egameni lika Jesu waseNazaretha. Sibonga uNkulunkulu namhlanje osasivulele umnyango. Sibonga nje kubazalwane bonke balapha eMbombela ngomsebenzi omuhle kangaka abawenzile okuhlela lenkonzo. Sibonga nje umusa abazalwane kaNkulunkulu. Ziningi izinto esingayikhuluma ngomusa kaNkulunkulu, kodwa namhlanje izwe bengifisa ukunibingelela ngalo kafushane lilapha kuPhilippians chapter 2 wakhona kuvela lapha ko verse 8 ukuthi uJesu lesikhathi eyithoba kuNkulunkulu, uNkulunkulu wayesemnika igama elingaphezulu kwamagama onke.
wamphakamisa kakhulu wamnika igama elingaphezulu kwamagama onke. Ngifisa ukuthi sengizohlala phansi igama lika Jesu lingaphezulu kwekhensa, igama lika Jesu lingaphezulu kokuhlupheka, igama lika Jesu lingaphekwa zonke izinto ezikuhluphayo. Thina sinalomusa siphethe igama lika Jesu, igama elingaphezulu kwamagama onke. uNkulunkulu nje bazalwane usazo senzela izinto ezinkulu, uzokwenza izinto ezinkulu usuku nosuku, ngoba thina asisekho bazalwane ngaphansi komthetho, siphila nje emseni wakhe. Sihamba nje ngomusa wakhe, ngoba yena vele okungenzeki kubantu kuye kwenze njani kuyenzeka ngenxa yokuthi sithembele omusa nje kaNkulunkulu. Kodwa nje ngifisa ukusho ukuthi igama lika Jesu lingaphezulu kwamagama onke, and amadolo onke ayaguqa uma ngabe ezwi igama likabani lika Jesu. Inkosi yomsinibusise, amen. Siyabonga bazalwane, haleluya. Ngicela ke singeneni ezwini lenkosi. Ngishilo izolo ukuthi yazi ngingazi ukuthi ngiyofika kanjani la eNelspruit eNelspruit, ngoba kwakunabantu ababili bengihalela ukubabona, uTsidi Homo is the first person ukunginikelela kulama clip. Ngiyezwakala sathi masimfonela nomeme ethi uhlala eNelspruit, ngathi mina sobe sibekwa yini eNelspruit. Ngathi uma ngizwa kuthiwa ubaba uAlex Nkosi kunama clip wadlale kwilagwala, ngabonga nje ngisenda ivoice note wathi hayi mfundisi ngelinye ilanga siyobonana. Ngathi mina ngiyobe ngibekwa yini eNelspruit kude kangaka. Manje mase thintwa mama uNkosi no mama uNgwenya, ngenza ngathi angifuni ukuza, bethi mfundisi ubungeke yini uzosibambela nje conference ye Grace nama End Times. Awu ngathi mina ngawina. Mangifike nje ngabona uTsidi Homo, ngabona ubaba uAlex, sengabuyele emuva napho abantu ebengibahalela. Haleluya. So ke ngesikhathi ngisuke Friday ngiza lapha, ayi ngize ngigijima, inhliziyo yami vele ibila, ngithi nje ngifuna ukuyobona labantu ababili. Haleluya. Then the rest is history bazalwane. Njobe seshilo ubaba Alex, uNkulunkulu wangivusa ama first clip yange 7 April. Isiningi idume ngidlume yayiprofetwa ibandla emhlabeni kwase kuno 2 weeks kwi lockdown, kwathiwa ngama tribulations, ibandla selingene kuma tribulations sekuzofika umphiko uKristu. Umoya Ngcwele wathi uma ngicela ukuthi ngicacisele ibandla ukuthi ibandla liyi kuma tribulations, ngaresista, ngathi mina Nkosi abantu abangazi yini ungavesi uthathela abantu asebaziwa. Kunabantu asebaziwa noma ngamaphambi kwabantu engavulanga izwi abantu bamlalela nje. Umoya Ngcwele kodwa wangicindezela, kwase kuthi nge7 April ngayenza le clip yayi 39 minutes eyayithi nje ibandla aliyi kuma tribulations. I-response engayithola ngalelo langa iyamangalisa. Bethi abazalwane mfundisi sicela nje usifundise iBook of Revelation, sicela nje usifundise iBook of Revelation. Sase siyayiqala ke sayifundisa njengoba nasi. Haleluya. So siyabonga kakhulu bazalwane, I don't want to waste any time. Ngifuna ukuqhubeka la engigcine khona izolo. Izolo sifunde u2 Corinthians chapter 5 verse 21 ukuthi ongasazanga isono wamenza isono. Ngiyezwakala ukuthi zonke izono ezayirelate egameni lakho zabalelwa kuJesu. Ngiyezwakala uthi 2 Corinthians 5:21 ongasazanga isono wenziwa isono ukuze thina senziwe ukulunga. Indlela uJesu aba isono ngayo yiyo nawe ongaba ukulunga ngayo. uJesu was made sin. Asikho isono asenza bese eba isono. Ngiyezwakala waba isono
without actions. Kusho ukuthi nawe ungaba ukulunga kaNkulunkulu ungenzanga lutho. Ngezwakala? Abaningi baconfuseka lapho ukuthi how can I be the righteousness of God without any righteous act? Impendulo ithi uJesu yena waba isono kanjani without a single sinful action. uJesu kwathathwa izono zakho zonke zabalelwa kuye. Ngezwakala? Kwase kusuka ukulunga kwakhe kwazobalelwa kuwe. Hallelujah. Right, asiqhubeke nike ngizongena kuma end times. La ku Romans chapter 3, masterpiece of God's grace. Le ncwadi uRomans ubizwa ngemasterpiece of God's grace ngoba umusa kaNkulunkulu yila uchazwe khona kakhulu ukwedlula zonke ezinye incwadi. Hallelujah. Yingakho kunaleli gama lika hyper grace. James lengiphethe isebenzisa much more. Hallelujah. O amplified basebenzisa o abundantly. Kodwa uPaul igama alisebenzisa igama lesiGreek uhupa echaza igrace of God. Ukuthi igrace of God is the hupa grace of God, the hyper grace. Hallelujah. Akusona isiphaza grace. Akusiyi tuckshop grace. Hallelujah. Ilast number yomusa kaNkulunkulu. Right. Yizwa ke la Romans chapter 3. uPaul uthini ku verse 19. Uthi uPaul, now we know that what things soever the law saith, it saith to them who are under the law. Uthi uPaul konke okukhulunywa yilaw ku right, ku correct, kodwa ikukhuluma kubantu aba under law. Niyalizwa leli verse? Uthi uPaul konke okushiwo ilaw kuqondiswe kubantu aba under law. Leli verse mina ngazi ungathi lineviki lifikile. Angazi leli verse sasingafundelwa ngani kudala. Uthi uPaul lokhu okushiwo yilaw ikusho kubantu abangaphansi kwelaw. Ngezwakala? uRomans 6 verse 14 uthi, for we are not under law, but we are under grace. Uthi uPaul la ilaw ikhuluma nabantu aba under law. Who are under law? The Jews are under law. Ngamanye amazwi uthi uPaul lokhu okushiwo yilaw kushiwo kubantu abanikezwa ilaw. uNkulunkulu akanikezanga ilaw kumaJuda ibe ikhuluma namaGriki. Wayinikeza amaJuda ngoba yayikhuluma namaJuda. Ilento eshiwo uPaul la. Uthi uPaul lokhu okushiwo umthetho ikusho kubantu abangaphansi komthetho. Iproblem yebandla sisuke salanda ilaw sayifaka ebandleni. Uyazi ukuthi kwi-early church kushunyayelwa ipure grace babengafi abazalwane. Physical death, khuluma nje physical death. Babengafi, babephila oPaul baze banqunywa amakhanda. uJohane lobhala isambulo wafakwe ebhodweni lamanzi lamafutha abilayo akangafa. Uyazi into eyenza abantu basheshe bafe ilaw. Ngezwakala? Ilaw yenza abantu basheshe bafe. Awuzwe kuPaul uthini la? Uthi so that every mouth may be stopped. Uyezwa uPaul? Uthi ilaw yanikezwa abangaphansi kwelaw so that every mouth may be stopped. Uyazi kusho ukuthini lokho?
abantwana bakwaIsrayeli yibona abacela ilaw. Bathi uNkulunkulu wabakhipha eGibhithe, wabaweza ulwandle olubomvu, wabulala uFaro. Wayesethi uNkulunkulu kuMose, Mose, ngibuzele kubantwana bami ukuthi bayabona yini engikwenzile. Ngabakhipha eGibhithe, ngabaweza ulwandle olubomvu, ngabulala uFaro phambi kwabo. Bayabona yini? uMose waya kubantu wabatshela ukuthi uNkulunkulu uthi angibuze ukuthi niyabona yini. Base bethi bona ku-Exodus 19, nanoma yini uNkulunkulu ayishoyo kithi sizoyenza. Babethi kuNkulunkulu, uNkulunkulu akangasiphathi ngomusa wakhe, akasiphathe ngoba eresponda ekwenzeni kwethu. Bathi kuMose, uNkulunkulu akasho ukuthi ufuna senzeni, sizoyenza. uNkulunkulu akangaloke esitshela ngomusa wakhe, akasitshela into afuna siyenze. Uyazi uNkulunkulu abantwana bakwaIsrayeli ilaw akabanikanga ethanda, wabanika ecasukile. Yingakho uPaul ethi nobody can keep the law. Yingoba ilaw yazaleka olakeni likaNkulunkulu. Kuyezwakala? uNkulunkulu wayesethi ke nasi standard sami sase siyabehlula, enzela ukuthi uNkulunkulu bazobona ukwehluleka kwabo bese becela umusa. Kuyezwakala? Ilaw ihlula nalono ishumayelayo. Yingakho abantu manje bafed up ilaw. Hallelujah. Laba basashumayela ilaw bashumayela into engasafunwa umuntu, kwayena akayifuni. Uma ungambuza nje awube honest, uyayifuna into leto oyishumayelayo, uzokutshela ukuthi hey lento nami yangehlula lento. Paul, why waste your time? Hallelujah. Uthi ke uPaul, so that every mouth may be stopped. Kusho ukuthi ilaw uNkulunkulu wabanikezela uqeda ipride kubo. Ngezwakala? Lalela ke number 2, and all the world may become guilty before God. Ilaw idesignelwe ukuthi uhlala uguilty before God. Idesignelwe lokho. Yingakho abantu belaw bavuma izono ekseni, bavuma izono emini, bavuma izono ntambama, bavuma izono sebeyolala. Ekseni uma evuka into yokuqala uvuma izono. Wena ungafunga ukuthi kade eyothakatha ebusuku. Ma ungamuzwe ekseni eqeda kuvuka ethandaza, ungabuza ukuthi ubungalele yini. Manje izono ezingaka. Usuzenze nini izono ezingaka? Yingoba under law, ilaw idesignela ukuthi all the time you feel guilty. You feel guilty. Hallelujah. Uthi Paul, so that the world may become guilty before God. But ibandla, we are under grace. Hallelujah. We are under grace. Ibandla liko under law. And ibandla alisindiselwanga ukugcina umthetho. Hallelujah. Ibandla alingeni kwilaw, alisindiselwanga ukugcina umthetho. Hallelujah. Uthi Paul, you are not under law, but you are under grace. You are not under law, but you are under grace. Right. Asiya ku Revelation, book of Revelation. Book of Revelation ibhalwe ngumpostoli uJohane, owayengumfundi kaJesu. Ulona owabhala ivangeli ngokaJohane. Ngezwakala? Uye futhi lo obhale u1 John, 2 John no 3 John. La usebhala isambulo. Uyazi ukuthi njoba esebhala isambulo useke wafakwe ebhodweni lamafutha abilaya kangafa. Yini indaba? Babemi kwi-pure grace. Babemi kwi-pure grace. I-grace
yenza uphuza ukufa. Kezwakala. Job izolongishilo nje ngathi uzofa usuna 120 years. iGrace yenza nje lokukhona uphila nje. Kezwakala. Into eyenza abantu basheshe bafe ilaw. Hallelujah. Right. Book of Revelation. Right, asiqale ku chapter 1 verse 1. Ithi the revelation of Jesus Christ. Isambulo sika Jesu lesi, which God gave unto him. uNkulunkulu asinika yena to show unto his servants things which must shortly come to pass. And he sent and signified it by his angel unto his servant John. Right, ngoba maqala uNovember ngizosiqala phansi futhi isambulo. Kunabantu abaningi abasafuna la amaclip amadala esambulo. Abaningi bathunyelelwe kodwa the volume is so high nama ngisenawo. Ngibona ukuthi let me start it afresh. Especially kulabantu abebengakaze basithole okumabe mbulekelwa amehlo ukuthi uNkulunkulu kunomuntu omvusile ochaza ngama end times. Okuningi ke ngizokuchaza khona. Right, asiyeke ku verse 2. Who bear record of the word of God and of the testimony of Jesus Christ and of all things that he saw. Blessed is he that readeth, and they that hear the word of this prophecy and keep those things which are written therein, for the time is at hand. Uyasibona isambulo ku verse 3. Kuthiwa ubusisiwe osifundayo. Isambulo kunesibusiso osithola ngokusifunda. Ingakho uSathane elwela ukuthi abantu bangasifundi isambulo. Ngoba kunesibusiso osithola ngokusifunda. Bese kuba nesibusiso sesibili osithola ngokuyiunderstanda. Bese kuba nesibusiso sesithathu osithola ngokuyikholwa. Fanele uqala usifunde kunesibusiso sakhona. Usunderstand kunesibusiso sakhona. Bese uyasikholwa kunesibusiso sakhona. Hallelujah. Right, John to the 7 churches which are in Asia. Grace be unto you. Lo Asia lo uTurkey. iTurkey yayisabizwa ngeAsia. Yayibona indaba. iTurkey yayisabizwa ngeAsia. Njoba nalapha ngisembombela eyayibizwa ngeNelspruit, angithi. Lento yokushintsha kwamagama into endala. So lo Asia kushiwo iTurkey. Namhlanje sithi Turkey. Ngesikhathi uJohn ebhala kwakuyiAsia. Right? John to the 7 churches which are in Asia. Grace be unto you, peace from him which is and which was and which is to come, and from the 7 spirits which are before his throne. Los 7 spirits, 7 anointings. Akusho ukuthi umoya ingcwele u7, but umoya ingcwele usebenza ebandleni ngama anointings awu7. Hallelujah. Right. Asambeke ngoba ngisazosiphinda kumatliphu. Asiyeke ku verse 20. The mystery of the 7 stars which you saweth in my right hand, and the 7 golden candlesticks. The 7 stars are the angels of the 7 churches, and the 7 candlesticks which you saweth are 7 churches. Lo angel uJohana ibhala ngesiGriki usho othunyiweyo. Kezwakala. Makuthiwa to the 7 angels akushiwo ingilosi zasezulwini, kushiwo
abefundisi ababekulama mabandla ngoba abefundisi kulama bandla bathunyiwe. They are angels. Hallelujah. They are angels. Kunabanye abathi akekho umuntu obizwa ngengilosi. Ngimangala lo muntu kaze esikolweni wagcina kobani, mina ngeke ngafunda nabantu angel. Manje mawuthi akekho umuntu obizwa ngengilosi, I'm little bit confused. Ngeke ngafunda namantombazane mina kuthiwa uangel igama lakhe. Uyabizwa umuntu ngengilosi. Ngiyezwakala. Right. Asingeneni ke, angeni deep. Chapter 1 kuya ku chapter 3 we book of Revelation ubizwa nge-church age. Hallelujah. Ubizwa nge-church age. Yini indaba? Yingoba leli gama elithi church, churches, from chapter 1 to chapter 3 livela ka 19 times. 19 times. Yingakho chapter 1 kuya chapter 3 ubizwa nge-church age, isikhathi sebandla. Number 2 ubizwa nge-dispensation of grace, isikhathi somusa. Gezwakala. From chapter 1 kuya ku chapter 3 yisikhathi somusa. Leli gama lebandla kudlalwa ngalo ku chapter 1 kuze kufike ku chapter 3. Right. Ma usuya ku chapter 4 uverse 1 asimfunde chapter 4 uverse 1 uthi after this, after what? After the church age. We understand? Makuthiwa after this, after the dispensation of grace. After the dispensation of grace. Ngoba uJohane umebhala isambulo uthi umoya ngcwele kuye bhala okubonayo nokuzokwenzeka emva kwalokho. Manje ingilosi emva kwalokho kushiwo emva kwesikhathi sebandla. Lesi sikhathi esikuso yisikhathi sebandla. Yilapha abantu befakwa ezulwini ngokwenza kuka Jesu. Gezwakala. From chapter 1 to chapter 3 with Revelation yilapha abantu bevulelwa izulu, hayi ngoba limahala, but somebody has paid. Hallelujah. Uyazi ukuthi ayikho imfundo yamahala. Somebody has paid. Ukuze kuthiwa i-free education, it's because somebody paid. Leli gama elithi free lisho ukuthi khona obhadalile ukuze kuwe kube i-free education. Somebody paid. Manje sihlushwa abantu abangayifuni imfundo yamahala. Manje kufanele balinde kuze kuphele isikhathi samahala. Ngoba njengamanje isikhathi se-free education mawungayifuni hlala ekhaya kuyothi kungaphela isikhathi se-free education bese ke kuvulelwa lesokukhokha. Namanje kuseyisikhathi se-grace lapha abantu bengena izulu phusende. Hayi ngoba uNkulunkulu has overlooked the sin, but somebody paid. Kunomuntu obhadalile ukuze abantu bangena izulu. Manje sihlushwa abantu abangayifuni payment. Akurong ukungayifuni payment, but musuconvince abanye zihlalele wena ulinde kuphela isikhathi somusa. Njengamanje izulu lingenwa ngoJesu. Kezwakala. uJesu ngichazile izolo ukuthi waya esihogweni uJesu wayengenasi isono. Wathatha izono zakho. Izono zakho zambeka emasangweni asesihogweni. Your sins were serious. Izono zakho were serious.
awungitshela zathatha uNkulunkulu zayomlendisa esihogweni. Your sins. Abanye abantu bathi masingakhulumi ngesono sithatha isono lightly. Asithatha isono lightly, but sithatha payment is serious. Sithatha payment is serious. Zathatha uNkulunkulu izono zakho zamlendisa emasangweni esihogo. EuNkulunkulu. USathane wathi ngibambe ubig fish akangene esihogweni. Wangena uJesu ephethe izono zakho. Wayengenazo yena ephethe zakho. Ngezwakala. Uzuthi uPaul ukube uSathane wayeyazi le system kaNkulunkulu. Wayezonqaba uSathane ukuthi uJesu angene esihogweni. USathane ukuzawine kwakufanele athi wonke umuntu la ungene ephethe izono zakhe. Jika umuntu akeze nezakhe. Wathi uma efika uSathane uJesu ephethe zakho. Zibhalwe igama lakho. uJesu ezibiza ngawe. uJesu kuzangene esihogweni kwadingeka bewuwe. Wayibiza ngawe. Ngesikhathi uSathane efakwa uJesu esihogweni wayefaka wena. Yezwakala. With the very same system nathi sesithatha ukulunga kaJesu. Siyanakhe ezulwini siphethe khona. Thina sinakho ukulunga kwethu siphethe kaJesu. Hallelujah. Manje isikhathi segrace kuvulelwa abantu ukuthi bangene izulu ngokwenza kukaJesu. Lalela. Uma wenza isono into eserious udelela ukufa kaJesu. Futhi ma wenza isono a less serious problem usadelela ukufa kaJesu. Isona seyona inkinga. Inkinga yesono ixazululiwe. There is no sin problem manje. There is a sinner problem. Ukuthi soni size. Inkinga ekhona yokuthi soni sivuma uJesu. Izulu selingenwa ngokwamukela ipayment. Hallelujah. So ke lo chapter 1 kuya chapter 3 ilesi sikhathi ke somusa. Hallelujah. Ilesi sikhathi somusa. Abantu befakwa ezulwini ngokwenza kukaJesu. Right. Mase kuthiwa ke chapter 4, asiye chapter 4 uverse 1. Chapter 4 verse 1. Uthi, and after this I looked, and behold, a door was opened in heaven. Yes, okay? A door was opened in heaven, and the first voice which I heard was as it were of a trumpet talking with me, which saith, come up here, and I will show thee things which must be hereafter. Uyabona le gama elithi trumpet. Kuthiwa itrumpet lizobe lithi come up here. Ukuhlwithwa kwebandla lokho. Ibandla seliyaphuma emhlabeni. Seliyaphuma sesiyahlwithwa. Hallelujah. Lento yokuhlwithwa kwebandla will be so quick. Abaningi abayiboni noma ibhaliwe la ngoba will be so quick. Hallelujah. La ku chapter 4 verse 1 ibandla seliyaphuma. Makuthiwa come up here kubizwa ibandla. Hallelujah. KuNoah kwakuthiwa come in. KuLothi kwathiwa come out. Ibandla kuzothiwa come up. Then we will be gone. KuNoah kwathiwa come into the ark. KuLothi kwathiwa come out of Gomorrah and Sodom. Kwibandla kuzothiwa come up. Hallelujah. Ileyo nto thina siyilindile. Asilindile umphiko uKristu thina. Ngoba ngeke angene kukhona ibandla. Kusazophuma ibandla kuqala. Uthi uPaul nibhekile kuJesu. Irong intshumayelo ebhekisa ibandla kumphiko uKristu. Asibhekile kumphiko uKristu, sibheke ukuhlwithwa. Hallelujah.
silinda ukuhlwitha. Lalela ke. Lapha chapter 4 uverse 1 kwenzeka lokho ku First Thessalonians. Asiye ku First Thessalonians. Sichaze lokho apha. Uyamuzwa uJohane uthi yicilongo. Right. Lo come up lapha. Ulo First Thessalonians chapter 4 verse 16. Othi for the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and with the trumpet of God. Yawuzwa lo trumpet. Ulo trumpet oshuwo uJohane kwisambulo. Uthi uJohane lo trumpet uzobe uthi come up. Hallelujah. Uthi Paul and the dead in Christ shall rise first. Hey, so aneni madoda. Awu so aneni madoda. Hey, so aneni madoda. uPaul lento wayitshelwa uJesu. uPaul wahlala noJesu kanje baxoxa. Watshelwa ngalento. Yezwakala? Kuthiwa labazalwana emathuneni yingakho uPaul engasho ukuthi bafile uthi balele. Uthi and the dead in Christ shall rise first. Which means there are two kinds of the dead. There are the dead which are just statistics. And there are the dead in Christ which are God's VIPs. The Bible says the dead in Christ shall rise first. Hallelujah. Malkala leltilongo liti come up here. Kuthiwa the dead in Christ shall rise first. Hallelujah. Right. Asiya verse 17. Then we, which are alive and remain. Hey, subanini. Lesi Greek lo remain bathi lithi. Le King James ithi thina siyobe sikhona siphila. Bathi lesi Greek uPaula igama lisebenzise ebhala lithi thina sikhona singafuni ukufa. Umzalwane mayisefuna ukuhamba emhlabeni yiwill yakhe. Asizukuzwa ngezifo thina. Thina sizwa ngoJesu. Ngezwana? Asizukuzwa ngezifo. Uthi uPaul thina siyobe sikhona singafuni ukufa. Hallelujah. Asikafuni ukufa. Njengoba sikhona nje hayi ngoba ukufa kungekho, yithina singakafuni ukufa. Ukufa wena is under your feet. Awuzukuzwa ngakho ukuthi uzofa. Kuzozwa ngawe ukuthi ufuna ukuhamba nini. Hallelujah. Awusukaneni madoda. Mina ngakhona leli culo emathuneni kuthiwa indlela idlula la ngilicule lo culo mina. Uboba careful uye emathuneni. Ngoba mhlawumbe kuzokonakala lapho. Ubuye kulandele wena. Kufika lapha emathuneni namakholwa emathuneni ungathi adideke. Bathi indlela idlula la. Mina ngikhamba kanje sekucula lapho kuthiwa khona nawe sengikhomba bona ukuthi nawe uzodlula la. Nawe nizodlula la. Nawe nizodlula la. Mina angayindawo. I'm not waiting for the undertaker. I'm waiting for the uppertaker. Silinda ukuhlwithwa thina. Thina silindi icilongo, asilindile ukufa. Silindi icilongo thina. Elizobe lithi come up. Hallelujah. Uthi kuPaul thina siyobe sikhona singafuni ukufa. Thana ngikhona angifuni ukufa. Hayi mana usho njengephara usho ngathi udakwe yiwo. Thana ngikhona angifuni ukufa. Uyabona? I-right funeral cover yodwa man. Njoba usuna wawu4 usuhluleka nokunikela kanti ulindeni phakathi kokufa nekuhlwithwa. Hey mani angikhumbuli mina umuntu engena funeral engangcwatshiwe kodwa man.
Then we which are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so shall we ever be with the Lord. Lalela-ke lo line wokugcina to Paul, so shall we ever be with the Lord. NgesiGreek bathi uthi, this is the official way to be with the Lord forever. Ay, yona ndlela esemthethweni le. Yingakho verse 13 uthi laba bazalwana bahambe ngokufa bazobuya. Baye lapha abangcwatshelwa khona, bavuke nemizimba yabo. Ngoba akusekho officially ukungena ngokufa ezulwini ngoba uJesu sefile. Ezulwini usungena ungafanga. Yingabo nalabo abangene ngokufa bazokhishwa. Bazoqala phansi baye lapha abangcwatshelwa khona bavuke nemizimba. Ngoba ezulwini usuyangena ungafanga. Hayi sona madoda, hayi ngeke sizongena singafanga. Ngikhulekela ukuthi lapha songena singafanga. Kuwo wonke umuntu olalele songena singafanga. Makufunakala ukufa sikhombo kaJesu. Hallelujah. Lalela ke ngikuthiphise labamba la. Mawuzwa ngathi ugulela ukhamba. Ngilalelisise kahle manje ake ngiphume kumoya. Mawuzwa ngathi ugulela ukuhamba. Musukubiza abazukulu uthi imoto lo iyothathwa uthami. Cha. Tshela ukufa ukuthi uJesu usefile endaweni yakho. uJesu usefile endaweni yakho. Wena uphile endaweni kaJesu. Mawuzwa ngathi ilanga loshona ungekho emhlabeni uthi cha ngeke. Ngiyezwa khambeki nginesiyezi kodwa sekufiwe endaweni yami. Ukhona umuntu ofe endaweni yami. Mina ngiphile endaweni yakhe. Phela wena umele uJesu la. Hallelujah. Uyazi ake ngeze ngoba uNtuli. Akasesiyo ubaba nantontuli. Uswaba uJesu la. Leli gama elithi nantontuli ukuvula nje iminyango ethile. Kodwa uswaba uJesu. Bekufanele mala afika khona kuthiwa ubaba ubani athi ngimJesu. Bathi hayibo baba lapha livela igama enjalo obhekana unanto. Bathe he liyavela ungangena into okay ningalishintsha nibhala uJesu lapha. Wena usendaweni kaJesu wena. Yingakho kungekho official uma ususindisiwe ukuyibiza ngesoni. Akukho official. Hallelujah. Awuzwe uverse 17 uPaul uthini bese sedlula ngiqedela ngale. Then I will break. Verse 18 uthi wherefore comfort one another with these words. Uyayizwa indaba? Uthi duduzanani ngalamazwi. Kusho uthi makuyoduduzwa kushoniwe kufundiswa ngerapture. Angazi vela play yokufunda lelizwe likuJob ukuthi uNkulunkulu uphila uthathile. Liyathandwa makuyoduduzwa. Kuthiwa mndeni wakwaNtulu uNkulunkulu uphile, uNkulunkulu uthathile. Uthi uPaul ibandla liduduzana fanele makushoniwe ngithi ngisala lapho kushonwe khona ngiyolalela ngerapture. Uthi uPaul irapture iyadudu. Uyayizwa nawe lento man. Yazi lento iyaduduza man. Hallelujah. Right. Asibuyele ke kuRevelation. Angiqedeke. Salelo 20 minutes. Chapter 4. Right, niyabuka lapha nokuthi a door was opened in heaven, yakubona? Awudwebeleke, awuunderline. Bese ubhala Revelation 19 verse 11. Ngicela bese simfunda uRevelation 19 verse 11. And I saw heaven opened. Yana ku Revelation 19 verse 4. Ubhala ukuthi and I saw heaven opened. Nala ku chapter 4 verse 1 uthi uJohane wabona izulu livulekile. Hallelujah.
La ku chapter 4 verse 1 malivuleka izulu kungena ibandla ezulwini. Ku chapter 19 malivuleka izulu sekuphuma ibandla liza emhlabeni. Lalela. From chapter 4 kuya chapter 19 verse 11 i-period ka 7 years. Kezwakala? I-period ka 7 years. Umehluko ukuthi chapter 4 no chapter 5 okwenzeke ezulwini ibandla lisezulwini. Chapter 6 kuya chapter 19 verse 10 okwenzeke emhlabeni ibandla lisezulwini. From chapter 6 kuya chapter 19 verse 10 ibandla likho emhlabeni. Right. Ngoba ngiyafundisa. From chapter 1 kwi Revelation ya chapter 3 ngithi leli gama elithi churches livela ka 19 times. Ma ibandla seliphuma chapter 4 verse 1 alisaveli leli gama. From chapter 6 alisekho leli gama. Yini indaba? Yingoba ibandla alisekho. Asifunde ku Revelation chapter 2. Revelation chapter 2. Asifunde verse 11. Revelation 2 verse 11. Uthi he that hath an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches. Kuthiwa onendlebe makezwe lokhu umoya akushoyo emabandleni. Uyayibona? Asiye ku verse 17. He that hath an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches. Niyakubona futhi? Niyakubona futhi? Kuphindwe into eyodwa. Niyambona 17. He that hath an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches. No verse 11. He that hath an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches. Kuthiwa onendlebe makezwe lokhu umoya akushoyo emabandleni. Yiya ku chapter 3 siye ku verse 13. He that hath an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches. Uyabona kuse istatement esisodwa. Kuthiwa onendlebe makezwe lokhu umoya akushoyo emabandleni. Onendlebe makezwe lokhu umoya akushoyo emabandleni. Asiye ku chapter 13 kuyi Revelation chapter 13 verse 9. If any man have an ear, let him hear. Yini kungashiya ukuthi onendlebe makezwe lokhu umoya akushoyo emabandleni la? Angithi ubonile ku chapter 2 kuvele kwaze kwaba kabili kuthiwa onendlebe makezwe lokhu umoya akushoyo emabandleni. Onendlebe makezwe lokhu umoya akushoyo emabandleni. Chapter 3 onendlebe makezwe lokhu umoya akushoyo emabandleni. Ku chapter 13 kuthiwa onendlebe makezwe. Yini kungashiwo ukuthi lokhu umoya akushoyo emabandleni? Yingoba ibandla lisekho emhlabeni. Yingoba ibandla lisekho emhlabeni. Kezwakala? Ibandla liphuma ku chapter 4 verse 1 liyahlwithwa ibandla. Njengamanje umoya ngcwele usakhuluma, ukhuluma emhlabeni ngebandla. Ingakho kuthiwa onendlebe akezwe lokhu umoya akushoyo emabandleni. Umoya ngcwele mayebiza izonu uyibiza ngebandla. Ukhuluma ngebandla, usebenza ngebandla, uphilisa ngebandla. Ku chapter 13 ibandla lisekho sekuthiwa nje onendlebe makezwe. Hallelujah. Right. Chapter 6 kwi book of Revelation sekungena umphiko uKristu. Kezwakala? Niyawubona chapter 4 no chapter 5 okwenzeka ezulwini. Kezwakala? Okwenzeka ezulwini ibandla lisezulwini. Mawufunda nje chapter 4 wonke uya no chapter 5 okwenzeka ezulwini ibandla lisezulwini.
Ingakho kuthiwa ibandla malifika ezulwini lizothatha imqhele lijike phansi libuyisele kuJesu. Ibandla lizobe lithi asiqualify ukuthwala ama crown phambi kaJesu. Izulu uyobona mhla ufika ukuthi akusimthandazo yakho la. Mhlambe manje usabuka ngathi uya ngokuthandaza. Uyobona mhla ufika ukuthi hayi somebody khona wangikhokhela ukuthi ngifike la. And that somebody uJesu. Hallelujah. Right, buka ke chapter 6 uverse 1. So break nje manje ngo11 bazalwane. Ngo10 to. Chapter 6 verse 1. And I saw the lamb open one of the seals, and I heard as it were a noise of thunder, one of the four beasts saying, Come and see. And I saw, behold, a white horse, and he that sat on him had a bow, and a crown was given unto him. He went forth conquering and to conquer. Sekungena umphiko uKristu. Ibandla alisekho. Umphiko uKristu akakwazi ukungena ibandla lisemhlabeni. Yini indaba? Yingoba istage esimi kuso naye uzoma kuso. Manje kufanele kudedelwane. Hallelujah. Kufanele kudedelwane. Kade mina uba mnkosi lapha engintroduce. Istage abemi kuso yilese bengizosebenzisa. Yingakho ngithe mangifika kwasuka yena. Kezwakala. Nomphiko uKristu ngeke angene emhlabeni kukhona ibandla. Ngeke. Never. Kezwakala. Ibandla ngeke limazi umphiko uKristu ukuthi ubani. Hallelujah. Right. Uma ke ibandla seliphumile sekungena umphiko uKristu. Ungena nge-white horse. Lo white horse is a white system. Uyabona kukhulunywa ngo-white horse, kukhulunywe ngo-red horse, kukhulunywe ngo-black horse, kukhulunywe ngo-grey horse. Ama-system la. Kezwakala. Kune-system esebenzisa u-white. Umholi wabo ufaka u-white. Ufaka white shoes, white socks, white pants, yonke into yakho white. Uhamba ngo-Mercedes white. Cishe 3 to 5 years back bamuphi jet i-white. Mayinganikezwa ihashi liyoba white. Is a white system. That's a papal system. I-system kaPope. And abantu basemaromeni bayavuma ukuthi incwadi zakhona zithi the last pope will be corrupt. Lo pope ozobe upope makuhlwitha ibandla will be corrupt. Uyena ozofaka umphiko uKristu emhlabeni. Hallelujah. Uyena ozofaka umphiko uKristu emhlabeni. Ngeke sithi lo pope ucorrupt. Sesizwile kuthiwa uthi akushintshwe iBhayibheli. Sesimbonile eqabuza iQuran. But akakabi corrupt. But malingaphuma manje ibandla uyena ocorrupt. Thina upopo corrupt sizobona masekuhlwithwa ibandla. Lo popo uzobe corrupt. Uyena ozo introduce umphiko uKristu emhlabeni. Kezwakala. Lalela. Mayangena umphiko uKristu la. Chapter 6 kwiBook of Revelation kuze kuyofika kuchapter 12. First 3.5 years ibandla lahamba. Kezwakala. Ibandla malihamba kungena umphiko uKristu. From Revelation chapter 6 kuya ku Revelation chapter 12. First 3.5 years ibandla selahamba. Bese ke chapter 13 seku last 3.5 years. Abaningi ke bayadideka bathi ibandla lihlwithwa lapha ke. Kunalabo bathi ibandla lizongena kancane nje kuma tribulations. Wathi omunye umfundisi uNkulunkulu uzobe sefa ngithi mina kuye ibandla liyokwenzani kuma tribulations. Uthi uNkulunkulu uzobe sefa abazalwane beqiniso nabangalona beqiniso. Ngithi mina uNkulunkulu akabazi nabeqiniso nabangabona beqiniso. Uthi uyabazi. Pho ubafakelani kuma tribulations? Yina ngathathi laba beqiniso.
yini ayofaka abaqiniso kuma tribulations efuna ukuveza abangebone beqiniso ingathi naye ubhala itest naye akazi. Kezwakala lo 7 years osele wama tribulations oka Israeli noNkulunkulu kuphela. Ibandla lingeni. Ibandla ngeke lingene nangeviki kuma tribulations. Ngeke lingene nango 24 hours. Alingeni nje ibandla. Ama tribulations athinta uIsraeli noNkulunkulu kuphela. Right. Siku chapter 13 ke iRevelation. Buka ku chapter 5. Uthi, and there was given unto him mouth speaking great things and blasphemies, and power was given unto him to continue 42 months. 42 months u3.5 years. Laba abathi umphika uKristu ungena ibandla liphuma la. Yilaba abathi umphika uKristu ungena la. But uyabona lapha kuthiwani ku last line. Kuthiwa to continue, not to start. To continue. Lo continue usukela chapter 6. Umphika uKristu uqale chapter 6. Lapha uyaqhubeka umphika uKristu for the last 3.5 years. Lo 666 ungena la ku last 3.5 years. Kezwakala? Lo 666 osatshwa kangaka uyongena emva ka 3.5 years ibandla selahamba. Uzongena emva ka 3.5 years ibandla selahamba. Kezwakala? Right, from chapter 13 uzufike chapter 19 uverse 10. Who last 3.5 years ka 7 years wama tribulations. Then verse 11 ku chapter 19 uJesu sebuya nebandla uzomisa umbuso wakhe ka 1000 years emhlabeni. Ingakho sekuvuswa labazalwane abafe kulo 7 years wama tribulations. Ibandla selihlwithiwe kunabantu ababili abaye ezulwini bengafanga. Right, ngicabanga ukuthi ithuba lesibili engilitholayo ngizochaza lokho. Ngicela ungabe ngisangena kukho kakhulu. Chapter 19 verse 11 mbukeke uthi, and I saw heaven opened. Ubonile nangale chapter 4 kuthiwa wabona izulu livuliwe. Ku chapter 4 kuvulelwa ukuthi kungena ibandla. Ku chapter 19 sekuphuma ibandla libuya noJesu. Hallelujah. So ibandla alingeni kuma tribulations. uNkulunkulu ibandla kalimiselanga ulaka lwakhe. Njengoba wamkela uJesu nje ulaka likaNkulunkulu okwakufanele ulithwale uJesu wakuthwalela. Kezwakala? uJesu akagcinanga ngokuthwala izono zakho. Nesijeziso sezono zakho wasithwala. Nokufa okwakulethwa izono zakho wakuthwala. Nolaka likaNkulunkulu olwalethwa izono zakho wakuthwala. Wena ulaka likaNkulunkulu ngeke uze ul experience. Hallelujah. Inkosi yomsinibusise ngicela ukuma la. Amen.